Milikihli, sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele enhla nasezansi. Ngicela uma ungenankinga ungi-like-ele futhi uma ungenankinga ungifolowe. Wey'ngane zakwethu, Iy'mpofana-ke bey'dlala namhlanje ngicabanga sonke i-game siyibonile. I-game yakhona iphele ngo-one one, ya iphele ngo-one one i-game yakhona. Bekuyi-boring game nje ibingekho mnandi, koda nje angikho-ke lapho. Ngikule ndoda le abathi uNdlovu, hhayi bafana ayi ngeke, hhayi ngeke lo mfana lona ngathi khona into ayenzayo, hheyi udlala ngenye indlela manje benoMthethwa lapha esiswini, hhayi bafana ngeke ayi. Yabona lesiya sisu lesiyana ngicabanga ukuthi uNdlovu uma engadlala kanjena kuze kuyophela isizini, i-midfield of the season angayithatha, engayithatha. Lo mjita mfethu igrawundi lonke usuke khona, usuke khona. U-Ox igrawundi naye lonke usuke khona. Cabanga leya assist ayishayile uNdlovu, hhayi bafana hhayi hhayi, hhayi bafana ngeke. Le assist ayishayile ayishaywa umfana omncane leya assist. Ukudribula akwenze laphana akwenziwa umfana omncane. Omunye umdlali bezoba selfish avele afune ukuyikhahlelela yena. Uvele wathi cha, yathi ngimphakele umfana, wamphakela kamnandi wathi finish kuphili. Hhayi bafana ngeke, yabona Mpofana this season ngicabanga ukuthi uDa Cruz uyayipheka lento ayiphekayo kodwa ayikakavuthwa kodwa yona isizovuthwa. Isizovuthwa kunabadlali abangakadlali-ke abangakabuyi base kwi-injury cabanga mase bebuyile-ke oMayo abakabuyi. So eyi le nto ephekwayo lo baba lo, hhayi mayisivuthiwe izoba inkinga kakhulu ngane zakwethu angifuni nokuqamba amanga. Uyayipheka le nto ayiphekayo uDa Cruz yabo. So nje hhayi uNdlovu mfethu ukuba i-man of the match namhlanje bekumfanele vele. Azange ayithole ngembobo yenalithi cha. Udlale nje kahle yonke into ebesiyidinga kwi-midfield uyenzile. Noma-ke sikhonzele igoli elidizi, hhayi igoli esilikhonzile igoli elidizi, i-score nje bekuyi-one nil. Full time i-Sundowns there was nowhere to be found. Noma i-game yakhona vele ibingenayo i-energy ibipholile nje kodwa nje uDa Cruz uyapheka bafana, hhayi iyapheka le ndoda. Ngiyanitshela futhi Iy'mpofana zizoba inkinga le season kakhulu futhi. Ngicabanga ukuthi ama-game lawa ebesiwadliwa la season ebekungamele siwadliwe ngeke siwadliwe kule season sowawina wonke. Sodliwa ama-game ekumele siwadliwe, hhayi i-game ebekungamele siyidliwe siyidliwe. Yabo le ngiyayithemba le ndoda. All the best again Da Cruz. Richards Bay follow.